asikho-ke isikhathi singafiki, sonke isikhathi siyafika siyashaya, futhi kusuke sengekho kusuke uzokwenza ngalokho. Nansi-ke indaba ney'ndaba mina kwesinye isikhathi. Kudala amakhosi, ubukhosi ayebuthatha ngendluzula, ayebuthatha ngemkhonto, kuchithwa amagazi, kwenziwa yonke lento leyo. Kepha-ke akubusisekile emehlweni kaNkulunkulu lokho, akuhlambulukile emehlweni kaNkulunkulu lokho, ngoba siyawenza amacala each and every day, but uNkulunkulu akasithathi emhlabeni wakhe. So akekho umuntu osuke enepower yokuthi kuthiwa akanqobe ezinye izizwe ngokuchitha igazi kuze beyinkosi. Ingakho-ke sekuzokufika isimo sokuthi ijeziso kade saphuma futhi asiphumi nasiphuma manje, kade saphuma ukuthi ubukhosi benye inkosi thizeni buzogcina sebufile kuphele nya. Uma kuwukuthi abayilungisa izinto kumele yilungiswe, kumele kulungiswe. Yebo phela kuhle khona ukuthi isizwe sibuswe inkosi eyodwa, kube khona amakhosi akhona ngaphansi kwaleyo nkosi, kodwa akusiyindlela yokwenza uma kuchithwa igazi, ngoba thina-ke silungisa izinto zabantu abadala, sinokuhamba sithi siyalungisa, kuthiwa hayi no, kunekhehla lakho lelisuka le mandulo okumele uhambe uyolethula imkhonto, ngoba laleli izimpi labulawe ey'ntabeni thizeni, hambani nolilanda entabeni thizeni, ligezeni kwachitheka igazi. So izinto zethu zivaleka nje vele, zivalwe ukuthi yimpi lena eyenzeka le. Ngakho-ke akekho-ke umuntu okuthiwa unemvumo yokuthi ebulale. So-ke akusiyinto okudlala le, akusiyinto okudlala, into ejule kakhulu. Kodwa khona sesishayile isikhathi sokuthi amakhosi athatha ubukhosi ngendluzula, ebhekane neziqalekiso ezisuka kumqali wendlela okuNkulunkulu, okuyena owaqala umhlaba, wadala umhlaba, wenza konke lokhu esinakho esibhekene nakho namhlanje. Nathi-ke into ithi amakhosi ayagezwa, siyageza futhi esihlalo. Awuhlala esihlalweni sobukhosi ungasigezanga. Kuwesimo ukuthi isihlalo ebesithinta mhlawumbe into, for example mhlawumbe iy'thwalo, esithinta igazi, because usuke uhlala phezu komkhokha. Yenzakala kanjena-ke lento, uthi uma usufike ngalena usuyidlozi, noma mhlawumbe uyinkosi kodwa esiyidlozi, uthi uma ufike ngale kulo mhlaba enisuke nikuwona, kulo mhlaba enisuke nikuwona, nisuke senibhekene noNkulunkulu uqobo, uzwa ngathi uyasho. Bekubuze wendoda, labantu owababulala, hayi ngiyaxolisa uNkulunkulu kanjani, no, buyele emuva, thola umuntu ozomzala noma mhlawumbe ozongena kuyena, bese ulungisa lento le owayenza le. Ngoba ngisho mhla lobukhosi thizeni bufuna ukulungisa izinto, kuyohlatshwa iy'nkomo ngaze ingaki, kuyohlatshwa iy'nkomo ngaze ingaki, kugezwa amakhosi abo achitha igazi ngamanye amakhosi. Angazi kuyohlatshwa iy'nkomo ey'ngaki, kugezwa amakhosi lawa achithwa igazi, kuhlakulwe. And futhi leyo nto leyo akusiyinto eyokwenziwa ngasese. Uma beyenza ngasese ayizukuphumelela. Kuyomele bebize zonke iy'bongo abayikhothamisa, lezo bongo lezo-ke kuyomele bethi siyahlambuluka, siyaxolisa ngokuthi senze umonakalo, noma mhlambe okhokho obawamkhulu bethu benza umonakalo o1 2 no 3 no 4, ngoba sesiyabona ukuthi nathi inkinga sesibhekene nawo manje, asisakhona manje-ke manje ukuphuma-ke manje, sesibhekene nale nkinga-ke manje. Kodwa phela kusiyinto ekwenzeka kusasa le, ngoba umuntu omnyama unenkani uyagoloza. Kodwa-ke phela futhi nakhona bavida nje Yesu esingabenzela ukuthoma, kuyosenzela nje ukuthi kube khona ukuthi hayi no sasho, yabo, because angithanda ukukhuluma ngento eyenzakalayo manje, ithi mina hayi ngoba nibona ngoba kwenzeka kanje, kuncane kakhulu okwenzakalayo manje.
isifiso sami ukuthi kungachitheki igazi eliningi ngejeziso zikaNkulunkulu, because uNkulunkulu unokujezisa nje kancane lokho ekushaya ngoswazi omncane gcina sekufika lapho sekuthi khona hayi anizwa nina, bese ke kuya isizo nje nina ngicatha umdlalo isizo nje sonakele vese ezinye izinto lezi ezenzeka le mandulo ezenza ukuthi konakale kakhulu. Zonke izibongo zinobukhosi bazo. Uma nje kuthiwa ngintomula izibongo ngiyayibuza ubukhosi bakini buphi? Hayi sinobukhosi asinabo, basho naphi? Hayi asazi. Uma uthi uyabhekisisa uthola ukuthi hayi ubukhosi badliwa kanjani na kwachitheka igazi. It's fine ke kuthiwa ke mhlambe wayehlakaniphile uma uthi wayehlakaniphile, kodwa awukwazi ukuhlakanipha uzohlaniphile ngisho uNkulunkulu, aliboli icala. So kunezinto eziningi ezayidinga ukuthi siyikhulekeleke, ukuthi ngisho kuthiwa uNkulunkulu uyadinwa, ushaya ngey'khukhulu, ushaya ngey'phepho, kube ukuthi hey ngoba phela nathi sekulimala nathi esingenacala, kube ukuthi izinto ezenzeka kahle noma mhlambe zenzeke kangconywana kazonakala. This is yabona eBhayibhelini ukuthiwa kune New Testament. This is a New Testament. Yabona manje into ethi sithwala iyasala, into ethi igazi iyasala. In the next few years so besiphila ngendlela uNkulunkulu afuna siphile ngayo, ngoba lesiphila ngayo manje ayemgculisi. Ngicathi sinoma sambe intaba sambe singena emanzini siyahlangana ekhanda, yalungisa kulungisa umhlaba uzolunga. Kodwa isifiso sami ukuthi kulunge kahle. Bavele baningi abazo-opposa bethi hayi kahlanga lokho, yabo. Kodwa ke yikho nje lokho, anginankinga ukuthi izizwe zikhothame esizweni esisodwa. Sikhothama ngaphansi kamuphi umthetho na? Izizwe zikhothama kwenzakaleni? Akubo phela ukuthi izizwe mayikhothama kuhlalwa phansi kuyavunyelwana, kuyaqokwa isibongo sizenziwa okay. Isibongo ke lesi sithize yiso ke esiyophatha zonke lezi zibongo. Hayi ngegazi. Uma ukuthi ke kungegazi ke akusisekile uNkulunkulu, ngoba kunemkhonto enegazi, nesihlalo naso sesihlale esikhathi siziqalekiso because ihlale sinani sinegazi. Uma nifuna kuyinakelisa le inabesele mana uma nifuna kuyinakelisa le inabu ifakeni ke inabukeni ngisho njalo. Uma usinifuna ukuyiteketisa iteketeseni anginankinga, it's fine. Kodwa ishaya thina sonke, ayishaya umuntu oyedwa, ishaya thina sonke, because lokho nithi hayi imisebenzi ayikho, impilo ayiphambili, kwasho kacima kwasho kanje ya no. Kunegazi, sonke sigcwele igazi ngoba amakhosi ethu akhothanyiswa wafaka imkhonto wachitheka igazi. So singcolile phambi kaNkulunkulu, singabantu abangcolile, singabantu abangahlambulukile. Uzophoqa phansi ucele uNkulunkulu, ucele izibusiso, ucele izintathu, uNkulunkulu angakuphenduli because ungcolile, ngoba umbethwa abantu abangcolile. Kumele sigezwe namakhosi ethu, asikwazi ukuyigeza thina kwesinye isikhathi, ngoba lento iyayifana nehlambuluko ekhaya. Uma nje umuntu ekathi wena uyathakatha, lo muntu lo kusuke sekumele kugeze, awukwazi ukuyigeza wena, kumele kugeze lo muntu ukuthi ngiyakuhlambulula ngokungcothele ingelosi yakho. So kumele sigezwe zonke izibongo ezachithwa igazi. Kwathiwa ngoba kuthiwa kukhanda ubukhosi, kuthiwa kukhanda ubukhosi omnamandla. Kukhanda ubukhosi omnamandla kanjani? Nalokho nibona lokho kuliwe lapha social media, lokho kukhonjwana, lokho kunje yaya. Kanti hayi kukhonjwana nje vese seqale zona eqalekiso lezi zikamnini mandla wonke. Umuntu uyahlonishwa, umsaba umuntu, ngisho kuthiwa umuntu okazana, ngisho kuthiwa abona ukuthi umuntu ongenawo amandla kunawo, kodwa khona unamandla ngoba umuntu kaNkulunkulu. Lungisani madoda, lungisani manifuna ukula futhi nilwa, nginankinga. Kodwa nje iqiniso hayi ukuthi alaziwa, liyaziwa ukuthi iqiniso kanje liyadinga umuntu ngesingisi kuthiwa onama balls. Angazi namabhola ke noma amabhola lawa antatha lapha emanzini ejozini uma ngeke ngabu. Kodwa nje into emele ilungiswe le, akuliwa into emele ilungiswe. Kodwa isikhathi esiningi izinto sezimkhokha manje, kuyaliwa, kuyabangwa, kuyakhonjwana, kuyabulawana kwezonke nje. Umkhokha nje kumele uvale umkhokha kahle kahle, ngoba manje sonke sisenkingeni.